Okay. Man, umuntu onemoshwari njengoba esontweni kuzothandazelwa amabhizinisi esontweni lakho next week. Umuntu onemoshwari laphaya. Uyocela kuNkulunkulu ukuthi kwenzakaleni. Hayi. Ne Phuthiwe. Hayi angazi. Hey. Hayi, ngibuze Phela eminye ngithi imibuzo. manje sithi nangu nesitolo. Izinto zihambe kahle. Ama customer awezi uzothenga. Ngiyakhuleka ngithi baba father there, please bring the customers there as soon as possible. You know what I mean? Holla man. Uthandaza kukhona. And then umuntu wemoshwari uthi kuza ama-custom uthini uNkulunkulu uthi baba ngicela ama-customers ibhizinisi lami lesitolo. Yeah. Mapha ama-custom abantu abanjani bayongena baphilayo ufuna abanjani maphi ama-custom. Hayi. Nale mambane le yelento ye-breakdown bahlala lapha emarobhothini mabakhuleka nabo bethi ehleli nje lapha emarobhothini athi ukhuleka ibhizinisi lakho uthini mayikhuleka uthini Phuthiwe Hayi mfethu hayi nawe ubuze eminye imibuzo hayi. uthi baba ziveze ngifuna ufuna imoto shayisana uthini vela Jehova uthini asikhali khona amabhizinisi ekumele siwayeke bafowethu ukwathandazela kube nje ukuthi mawuthandaza uthi baba nali ibhizinisi lami ngiyalinikela kuwe Jehova ongcwele kuphelele la ungaqhubeki ukukhuluma into uNkulunkulu uzocishela abantu bakhe. Yebo manje wena ufuna ukubaqashula wena uthi vela Jehova. Hey. Ngoyivula imoshwari. Ngifuna icustomer lokuqala kube uwe. Uyangihlanyela. Custom ezongena efrijini. Hayi angihlanyela. Jwayela kabi. Ngiyadlala.